Ngiyanibingelela nibingelela uDokotela uDlamini owaziwa ngomzimba uKhalimani. Njengoba ngimibingelela namhlanje noma nginani namhlanje babukele emakhaya, ngimlethele ama-product namhlanje wami nokuthi imaphi ama-date engizobe ngihambele ngawo iy'ndawo. Nanka ama-date wami ame kanje. Ngomhla ka-1 ngise-Pietermaritzburg eCambridge Pietermaritzburg. Ngomhla ka-2 ngise-Durban emakethe yase-Engine Garage lapho engisuke ngikhona every Sunday. Bese kuthi mhla ka-3 ngisolundi eRhino. uLundi namaphethelo omncinyana ngizobe ngikhona uLundi eRhino. Bese kuthi mhla ka-4 noma kanjani Newcastle ngizobe ngikhona lapha eBoxer ngaserenke yamabhasi namatekisi. Mhla ka-5 ngibe sePietermaritzburg kulesithathu, iyaziwa idate yasePietermaritzburg kulesithathu ngomhla ka-5. Bese kuthi mhla ka-6 ngibe semTubatuba laphana ngase-Spa ngomhla ka-6 eMtubatuba. Mhla ka-7 ngibe sempangeni endaweni yasempangeni eCenter lapha ngasePep. Bese kuthi mhla ka-8 ngibe seRichards Bay khona lapha eRichards Bay. Mawungena nje udlula iShed Garage uzongithola lapho. Bese kuthi mhla ka-9 ngibuyela eDurban emakethe, njengoba ngishilo ukuthi every Sunday ngiba khona, ngibe khona emakethe ngase-Engine Garage. Bese kuthi mhla ka-10 ngibe sendaweni yase-Vryheid eSpa. Abangidingayo Vryheid bazongithola khona mhla ka-10. Bese kuthi mhla ka-11 ngibe ngikhona eDumbe, abantu abangidingayo abaseDumbe namaphethelo bazongithola khona. Bese kuthi mhla ka-12 ngisePiet Retief edrobheni lapha eBoxer bazongithola khona. Bese kuthi mhla ka-13 ngibe se-Emelo namaphethelo noma kanjani sobe sikhona. Bese kuthi mhla ka-14 sibe se-Standerton, mhla ka-14 se-Standerton. Bese kuthi mhla ka-15 sise-GP eJohannesburg ePark, eJohannesburg ePark. Mhla ka-16 back to Durban ngoba kuyobe kuyisonto emakethe ngase-Engine Garage. Uma ngabe ufuna ukuthinta i-office i-head office kaDokotela uDlamini, ushayela lezi namba engizoyibiza manje: 031 171 0721. Ngicela ukuyiphinda: 031 171 0721. Inamba lezi ozothola kulo e-office. Bese kuthi for more information nge-product nje straight, uma udinga nje product uthi wena ngifuna i-product, ufonela ku-074 752 0834, 074 752 0834. Bese kuthi uma udinga mina direct 072 77 46107. Ngicela ukuyiphinda: 072 77 46107. Uma ngabe udinga mina straight kulezi ndawo engiyibalile. Bese kuthi-ke uma ukuthi-ke ufuna uku-emaila, uya-emaila kwi-email ethi ndidlamini03@gmail.com. Abantu-ke ngicela bonke abantu abeza kimi lezi ndawo engiyibalile bangiphathela amanzi. Uma ukuthi ufuna ukuhlola wena noma ufuna i-1-on-1 eqondene nokuthi wena ufuna i-1-on-1 ukukhuluma nami personal, kulezi ndawo engiyihambelayo kuhamba nama-product package ka-500 ehamba nama-product wonke ama-product athile engiwabalile. I-package ka-500 kubantu abafuna i-1-on-1 befuna ukuxoxa nami sisobabili, uyakwazi ukuthi uxoxe nami uphethe nge-500 wakho, bese siyaxoxa ukuthi yini i-problem yakho. Bese kuthi kubantu abafuna ukuxoxa nami ngiyacela benze sure ukuthi bayawaphatha amanzi. Bese kuba amakhandlela awu-3, u-yellow, blue no-white. Uma ngabe ethi umuntu ayidlamini mina ngifuna amakhandlela from osuke nawe ekhaya esigodlweni, ayatholakala amakhandlela. Umuntu uyawathola amakhandlela, ngeke ngikwazi ukuyisha imali yawo njengamanje, but ayatholakala amakhandlela u-yellow, u-blue no-white. Ngiyokuchaza ngelinye ilanga ukuthi why ngifuna la makhandlela amathathu. Namanzi awami ayatholakala amanzi awu-50 i-half a litre lamancanyana, i-500 awu-50 amanzi abawadingayo. Kunezinye-ke izinto othi awukwazi ukuyithola la noma engayichazanga la, okwazi ukuyithola uma uney'nkinga ey'serious njengoyikhafulo kanje. Siyoxoxa lokho uma sesibonana umlomo nomlomo. Ngiyabonga kakhulu uDokotela uDlamini, umzimba uKhalimani uyangithanda. Ngiyabonga.